Sanibona bafowethu. Umthandeni SK. Ngitha ngenze le video ngidlulisa isixoliso ekuthenini lapha na online siyayithola imbiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, ureportiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusuke laphi kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi ureportiwe umculo uvaliwe. Akugcini futhi lapho nama page nje o Facebook no TikTok siyathola ama emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obusy o reporter into zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina ngicela nehlisa amaphaphu ningabathandi bomculo kaMthandeni. Bayaza kade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, mhlawumbe kunama attack akhona, kodwa futhi akaze asenze skive up. Njengamanje umculo ureportiwe, bengunombolo 1, unombolo 1 imina, unombolo 2 imina, unombolo 3 imina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalekile ukuthi umculo wami ufikile endlebeni zenu na uthokozela. Njengamanje ngima plans eingoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya, ningaphatheki kakhulu online bafowethu izinto abelungu maqhamuka umuntu report ethi imessage yale ngoma ihlukumeza abantu abasazi ngithi isiZulu. Abantu ba online bavele be block same time. So mase be blockile, uma usuba reportela ukuthi no umculo wami lona u right, uthandwa ngabantu, that's why ama numbers ekhuphuka nani, bese bekhandi benza benza investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje buvaliwe nje bafuna uzolinda investigation ukuthi bayenza bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifaka kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama numbers zibuyele emuva. Ngcono siyeke nje kanje, mawukuthi ke zivale kunomphela kulungile, ivale kunomphela, akuyona into entsha. Into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi cishe next week siya release ingoma enomuntu wesifazana kanye neingoma zomtsizo zamahawu. So nje akumile umshiyashiya uyaqhubeka, ngiphathile okuhle kakhulu lokwenzakala bafethu, kunganiphathi kabi, nginganinzi futhi ngidini and ningasola abantu abathize ngoba sinathi isiqiniseko kunama company amakhulu angifunayo sike sawasola mhlambe na ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelano nawo, kodwa ngeswasukele futhi nawo. So okwamanje sikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma ubani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ukuthakatha ofana nalobu ngakusasa bese yekhulekela ukuthi umndeni wakhe nehloko zakhe ayiphile, ekhulekela ukuthi ufisa ukuphumelela. Ngicabanga ukuthi kuyilandela nje amabhadi, ngoba bonke abantu abakhalayo ngomculo wami njengamanje leso sililo leso sidamu lenyembezi phambi kwakhe lo muntu. Ngicela nje singakhali, singaphathi kabi, asilinde nje process uzolunga. Mase kulungile uzoqhubeka zibe khona ingoma 24/7 eFront City, amawolisi kanye nomhobholo zenza kahle kakhulu online, kodwa njengamanje zikuphuze zimila. Sazi ukuthi masibuya so bese sikunombolo 1, ngoba leli viki nje lonke bese kunombolo 1 and very sifiso sami ukuthi sihlale kunombolo 1 kuze kushaya uJanuary. So nje bafowethu ngiziyeza ezinye ingoma, angeke siye kunilethela into enhle. Mayifika ngicela ukuthi niyilalele kakhulu mayifika, ukuze kuzokwazi ukuthi noma kuthiwa ziyavalwa, kuthiwa kune process investigation futhi nikuba ukuthi senuzile umculo na uthokozela. Bafowethu ayikho into singayenza nathi, akuzona into zethu, into za online futhi asikwazi ukuyicontrola ngayo yonke indlela into zabelungu. So bakhona bacula bakhiphile omzukulu benza kahle online, noma afika izolo benza kahle online. Uma ukuthi mhlawumbe amakhampani alwa noma abantu abathize balwa nomaskandi, kufanele ngabe phela zivaliwe ingoma zomzukulu noma afika izolo. Why kuba umthandeni kuphela? Why njalo umthandeni uma kufanele kuphume ingoma kaMthandeni ziya report kwenzeka izinto eziningi nani? So ukhomba lento ukuthi usathanda ile nto leyo into eqondane nami, yabo, kodwa engathanda ukuthi niyithathe personal. Ngicela nje ukuthi nibeke phansi umoya, ngiyindoda mina strong kakhulu, ngicela ukuthi nifane nami esimene sifana naleso. Ingoma zomzukulu zenza kahle, ezomafika izolo zenza kahle, abavaliyo bakhona, yabo. So sho nje bekuyinto eqondene nami, kodwa futhi ke ngiyayemukela kunankinga. uNkulunkulu into angidale ngiyiyo ngiyoba yiyo, ngisho ngingafa namhlanje la ngiyongcwatshwa khona kuyomila isihlahla esikhulu. Into nje ngidale ngiyiyo ngeke izishintshe.
zivaliwe ayivalwanga zisazovalwa kuyayifanela nje bafowethu uyabona. So ngicela bafowethu ukuthi niduduzeke ningapheniki kakhulu, lindani nje process until kuze kulunge. Uma ukuthi kuyalunga ngesikhathi okulunga ngaso, ngiyaxolisa nje kakhulu kunina. Mase ilungile futhi sizoposta khona la kwezokuxhumana sisho uma ukuthi nakhona ama-page awavaliwe, ngoba sazi ukuthi njengamanje ngoba kunalento eyenzakalayo nje ukuthi inhloso yini and ekugcina kosuku lowo muntu wenza lokho uzuzana yini emjabulisayo kulonto, ngoba phela umthandi ngizohlaza umthandeni ba ngumthandeni olapha otop namanje ngitop yabo. So nje lokho bazoyilinda abantu ingoma ibuye iphinde beqhubeke beyidlala nalezi ezintsha futhi eyizayo kuzoba njalo yabo. Ngizohlala nje kunombolo 1 kuze kushaye uJanuary. So mayibuya lezi ingoma vele ngoba zivaliwe obvious izobuya mhlambe ngingasekho unombolo 1 or mhlambe noma senginumber 2 angazi, kodwa inhloso yami ukuthi ngihlale ngunombolo 1 ingakho ngizoyidedela nalezi ezinye beyiblock futhi nazo akunankinga. Sharp, siyabonga.